Ufikile Mbalula we-ANC udwebe isithombe esibi ngesimo seqembu le-ANC. Izindaba zeNkanyezi TV uzethulelwa uNothiba Maphumulo, sawubona Mbalula. Ufikile Mbalula ethula umbiko we-ANC National General Council Midterm eBoksburg, umbiko we-African National Congress okuyi-ANC wamaphakathi nonyaka, owethulwe ngunobhala jikelele uFikile Mbalula, uveza isithombe esibi ngesimo seqembu. ANC's midterm review affirms that the battle of ideas is a central pillar of the national democratic revolution, not a secondary task. Communication is the primary instrument through which the ANC interprets reality, shapes the national narrative. Cishe izithunywa ezibalelwa ku-2,000 zomkhandlu kazwelonke weqembu i-NGC zihlangene eBeachwood Hotel ukubuyekeza ukusebenza kwawo, izinqubomgomo kanye nesimo senhlangano eminyakeni emibili ngemuva kwenkomfa kazwelonke yeminyaka ewu-55 ngoDisemba 2022. uMbalula ubengawuvala umlomo maqondana nesimo seqembu ngemuva kweminyaka engama-30 kubusa intando yeningi. Uthi iqembu selinobuthaka obumangalisayo. Umbiko we-ANC wamaphakathi nonyaka uveze isithombe esishaqishayo seqembu elifa kancane kancane ezindaweni zasemadolobheni. Umhlaziyi uphinde waqinisekisa umbono wokuthi seliba yiqembu lasemakhaya. Unobhala jikelele weqembu uFikile Mbalula wethule umbiko wakhe mayelana nempilo yeqembu kuzo zonke izifundazwe eziyisishiyagalolunye ku-National General Council i-NGC eBoksburg ngoMsombuluko. Uthe i-ANC eGauteng iphonselwa inselelo ngezinto eziningi ezenze inhlangano yaba buthaka yafaka uhulumeni omncane ngemuva kokhetho lwango-2024. Uthe abasebenzi bakulesi sifundazwe abasakholelwa ezithembisweni ze-ANC. Ngaphezu kwalokho, uthe ongoti nosomabhizinisi abamnyama nabo sebelahlekelwe yithemba ku-ANC. Osomabhizinisi baphinde bazwakalisa ukukhathazeka ngokubusa kwe-ANC esikhungweni sezomnotho eNingizimu Afrika. Lokhu kuhlanganisa ukwehla kwezinga lokuziphatha kwenhlangano, ukusebenza kahle, ukuqhutshwa, ukufinyelela ezinsizeni esikhundleni sokungqubuzana kwemibono, ukugxiliswa kwezinhlelo zokusekela umphakathi, inkohlakalo esabalele, ukwehla kwezinhlaka eziphansi nokukhula kwebanga phakathi kwabaholi nemiphakathi. Ngakho-ke, ukuvuselela amaqabane akuseyona into yokuzikhethela, kuyimpoqo ukuze kuthuthuke inhlangano kazwelonke, usho uMbalula. Phakathi kwezinhlelo zokungenelela kusukela engqungqutheleni kazwelonke yeqembu ngoDisemba wango-2022, ukwethula kwesifundo se-ANC Foundation esathulwa ngokusemthethweni ngo-Okthoba 2024. Uhlelo lokufundisa ngepolitiki luhlose ukuqinisekisa ukuthi wonke amalungu e-ANC ayawuqonda umlando wenhlangano, inhloso, amagugu, ukuziphatha okuguquguqukayo, umthethosisekelo kanye nesimo samanje sezwe kanye nomhlaba wonke. uMbalula uthi ukuvuselelwa kwamagwaja, uhlaka oluyisisekelo lwenhlangano, luwumgogodla wokuvuselelwa kwenhlangano. Wathi ngokuhamba kwesikhathi amagatsha amaningi aqala ukusebenza kuphela ngezikhathi zemiqhudelwano yobuholi nangezikhathi zengqungquthela. Ukuze kubhekwane nalokhu, indlela yokusebenza kwegatsha yathuthukiswa futhi yathola inselelo ngo-2023. Ngesikhathi se-NGC, amagatsha angaphezulu kuka-860 ayeseqedile ukucwaninga. Nakuba ukubamba iqhaza kuhluke kakhulu ezifundazweni zonke. Unobhala jikelele we-ANC uphinde waveza isidingo sokuqinisa uhlaka lokuphathwa kwemiphumela yeqembu ecaphuna imibono yekhomishini. Ikhomishana igcizelela umehluko phakathi kwezinqubo zokuqondiswa kwezigwegwe ezomthetho kanye nobuqotho. Ubuqotho busebenza emazingeni okuziphatha aphezulu kunomthetho wobugebengu, ukuthembela kumuntu ongenacala ukuze kutholakale ukuthi unecala njengesivikelo sokuziphendulela, kuyilimaza i-ANC futhi kumele ithathwe njengokungaziphathi kahle, usho uMbalula. Ebheke okhethweni lohulumeni basekhaya luka-2026, uMbalula uthi i-ANC isebenzise isu elivuselelwe lezigaba ezine eligxile ekwakhiweni kabusha kwezinhlaka, kutshalwe abaxhumanisi abaqashwe ngokugcwele, ukuqeqesha amavolontiya angaphezu kuka-200,000, ukwakha kabusha amagatsha, ukubhalisa abavoti bokuqala abangu-4.5 million kanye nokuvuselela abavoti ababalulekile abahlanu. Isimo somphakathi esithuthukisiwe, isenzo esibonakalayo sokulethwa kwezinsiza, ukukhethwa kwabantu okuthembekile kanye noxhaso olwanele lomkhankaso.
Izimo zokhetho lokuchibiyela kusukela ngo-2021 zikhombisa untengantenga. Kusukela ezinkethweni zokuchibiyela ezingu-391, i-ANC ilahlekelwe yizigceme ezingu-44, ikakhulukazi i-FP, i-EFF kanye ne-MK Party. Sicela ushiye ukuphawula kwakho ngalolu daba ku-comment section. Izindaba zeNkanyezi TV ubuzethulelwa uNothi Kamaphumulo.